Umcwaningi mabhuku ukhiphe umbiko ongatshengisi isithombe esihle ngomasipala bakuleli. Komasipala abangu-257 abangamashumi amane nomuvo kuphela abathole imbiko etshengiswa ukuphatha kahle kwamabhuku. KwaZulu-Natal bangamaphesenti angamashumi 22 komasipala abathole imbiko etshengisa ukuphathwa kahle. Ukwentuleka kwamakhono kungabikhona kuzinzo kulemkhandlu ngezinye zezizathu zalokhu. Ungqongqoshe uDlamini-Zuma uthi abanye osopolitiki banesandla kulemphumela. Amakhansela amanye hayi wonke akhona nje afuna ukufaka izandla lapha kwe-administration, supply chain, bafuna ukungena nje kanti akufanelanga kube njalo. UDlamini-Zuma uthi umthetho njengamanje wenza kube nzima ukungenelela komasipala uma kukhona izinkinga. There is very little we can do, even to intervene. The constitution says you can only intervene if the province refuses to intervene or fails to intervene. So the national was not meant to have authority over municipalities. Omasipala ekubalo kubo umsunduzi, umkhanyakude naSolundi bachazwe njengababhekeneke nezinkinga ezinkulu. We have to ensure that all councillors embrace that kind of leadership that is eager to implement and turn the situation around. Ungqongqoshe uDlamini-Zuma uthi kubalekile ukuqashwa kwesisebenzi ezinamakhono ukuqinisekisa ukuthi imali yomkhandlu isebenza ngendlela efanele. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseThekwini.